Sanibonani bafethu unkanyiso-ke le mangabe ungamazi ungqomonde umfana waseMpendle ubhontsubhontsu uginqa njengephuzu umatshitshi iqhumane denja lebhuda umfana onezibongo-ke mawusuka eMpendle uba nezibongo-ke uyinsizwa yangempela ngicela ukubuza bafethu yini nincishane kanje mfethu ngiyafika ngiyakuvakashela mfethu uzongincisha mfethu ukudla usukuthatha ukudla uyadla mfethu ngikhona ngihleli mfethu usushaya ngathi awungiboni awusalindi nokuthi ngihambeke kini mfethu kuyimawudla udle nje phambi kwami ube nesibindi sokuthi udle hayi madoda angeke singaba abelungu mhlambe bona bayakwenza but uma umuntu omnyama mfethu uyawuthatha ispoon mfethu mangikuvakashela thatha ispoon sibe u2 sidle sobabili uyabona leyo nto hayi ukuthi udle wedwa mfethu so bengicela bafethu hayi kabi uyanicela ungqomonde la umfana waseMpendle uthi ke Aniyeke ukuncishana bakithi umuphi umuntu udla noma umlindazi ahambe uyabona ngoba kusasa nawe uzomvakashela enze njani uma usumvakashela akuncishe naye akubona ubungani lo uyabona asifundeni ukuphana bakithi kusho mina umfana waseMpendle njengoba ngichazile ke nginebonga eMpendle ke indawo enhle kakhulu leyo ngibonge bakwethu.